Umbiko wale khomishana uthi indlela oqoqa ngayo amalungu ebhodi kanye nezikhulu eziphezulu ezinkampanini zamabhizinisi ombuso udaba olukhathaza kakhulu. Lo mbiko uthi osombusazwe behlulekile ukuqoqa abantu abaqotho kulezi ikhundla. Isibonelo salokhu isinqumo sikaLynn Brown oyengungqongqoshe wezinkampani ezingamabhizinisi ombuso sokuqoqa usihlalo webhodi ize ayesuswa ohlwini lokusebenza njengommeli. Umbuzo uthi kwenzakalana ethimbeni eliphezulu elalibonakala linekhono elaliholwa udokotela uRiyad Saluji laxoshwa kwaholela ekutheni lenkampani iwe ngaphansi kwebhodi likaDenel manje. Yakhipha isinqumo sokuthi iDenel, umnyango wamabhizinisi omphakathi kanye neCIPC kufanele ibheke ukubuyisa izinyathelo ezifanele ngomanje. Lo mbiko uphinde ube nezincomo ezithi kufanele kube nebhodi elizosungulwa linikwe umsebenzi wokuqoqa ukuqasha abantu abanekhono lwalowo msebenzi. Umbiko wekhomishana udalule izinkontileka ezintathu iDenel eyazinika abahlobene abakwaGupta ngokungemthetho baphula umthetho 217 womthetho sisekelo. Uthi abezomthetho kufanele baphenye bebheke ukushushisa amalungu ebhodi leDenel elaqokwa ngo-2015.